Services ukuthi Jesu Kristu siyakubonga uNkulunkulu wethu ukudlosiphekona kwenyanga siyakubonga uNkulunkulu wethu futhi ngamaphimbo siboleke wona siyacela Nkosi manje singena futhi kwi-program uthulise konke ukuxoza langabakhona yonke imoya engaphazamisa ukubasiza bese uzilinde inhliziyo zethu nezingqondo zethu singaphumi sifana nje kade singenile konke sikubonga ngoKristu Jesu amen. Ibingelele abazalwane ngegama laJesu Kristu amen. Amen. Abazalwane njenga last week ama testimony nama Thanksgiving sizowenza after you start. Siyabo? So start and then send ama testimony nama Thanksgiving. Abazalwane, you know there is something engifisa siyibuke ngoba sisesikolweni angisho. So mase esikolweni senza njani? Siyafunda. Ngesikhathi senza i-official reading uba umthabele kunento engithe hayi othi sike siyibuke basisi ngabazalwane so that sizokwazi ukuthi sisizakale. Asihambeni siye kuncwadi yaMaroma chapter 13. Asikangeni kwi-study sethu sabuka nje. So that sonke njalo sibe ready. Ithi iBhayibhile ku 1 Peter chapter 3 verse 15 ithi we need to be ready always. I nje sometimes ithi always to give a defense of the hope that is in us. Ithi with meekness and godly fear. Sayibona lento bazalwane uyithoba hayi ngepride. So sizama nje ukuthi silolane lapho kuleyo ndawo. Asele kuMaroma chapter 13 cela usifundele verse 1. Akube ilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Sayizela mbazalwane. Now ngithathi ifundile verse ngoba abantu abaningi ngaye ngezwe futhi nasinactive khona ngilalela abanye bafundisi kwelinye ibandla babethi bayavula manje bona inkonzo ngoba phela ibandla alilawulwa uhulumeni siyabona lonto. But kuba khona enye journalist futhi angazi yayiziwe ngobani yabafundela uverse 1 lo siqeda ukufunda yathi manje nithini ngaleli verse siyabona lonto abantu abaningi bazowaletha nama verse kuthina mawukuthi mhlambe kuyavala sithi asivale siyabona lonto bazalwane. So sithini thina ngaleli verse singathini bazalwane umuntu athi hayi kodwa naku nje ukuthi hawo asithobeleni imibuso and kuze kuthiwa imibuso futhi ibekwe uNkulunkulu sithini thina ngalokho. Sizini bazalwane the answer. Okay, akekho ngaphansi kobekiwe. Sisazobuya kuyona. That is the answer kahle. Hayi sizoyiphinda. Cela uMamdava. Ngicabanga ukuthi izophindela kule ndaba ekusaba uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu yenithini ezweni lakhe nokulalela abantu laphakathi kwe-authority yasemhlabeni ne-authority uNkulunkulu. Glory to God. Sayizona bazalwane na ngifuna ukubuyela into ebikhulunywe nayo yena uMamhlubu. Umbuzo kumele uqale ubuze mayivule leli verse oqala is that ngubani ongaphezulu between kobekile nobekiwe. Ngobekile angisho kunjalo
So makufika kisimo la obekiwe ekhuluma into ephikisana nalo obekile wena ulandela no onze njani obekile seyizo lento bazalwane. So nasemakhaya vele nasemakhaya ethu siyayazi lento sijwayele. Ngiyakhumbula ngathi sisakhula uma wami wayefike aqashe umuntu mhlawumbe uzosigada sizingane siyabona leyo nto. And uyena uma wami otheni obekile. And athi kuthina sithobele usisi lo fikile ngisho kunjalo kujwa kwenzeka kanjalo. But makwenzeka usisi lo obekiwe ekhuluma into ephambene nale obekile. Thina silandele lo obekile ngisho kunjalo bazalwane. I'm sure nomzalo wakhe ngakubuka athi awukodwa ngane yami bengazi ukuthi kanti uyisiphuphu kanje uyazi ukuthi nayi into ekuyibekile. Usisi ubekwe yimina ngisho uyazi nje la. So usisi mase ikhuluma into ephambene nami. Wena kumele ulalele mina. Siyibona lo nto. Manje sihlulwa yini makuziwa kezomoya bazalwane. Siyibona lo nto. Mawufuna linye ivesi maningi amavesi afaze lento. Kodwa nje bengifuna asikiseni kuncwadi yezenzo nakhona. Chapter 4 verse 19. So sisalolana sikangeni kwistudy sethu ngeke ngayicabanga nje lento kathi sifunda i-official reading ukuthi mhlambe abanye livesi elingabadida bangakwazi ukuphendula. Ngiyathemba uNkulunkulu bazalwane uyasilolwa ngoba ufuna uNkulunkulu sikwazi njalo ukupha isizathu sento esiyikholwayo. So njengoba umbuso ezothi ngezinye izikhathi asivale kodwa uNkulunkulu uthe hlanganani even more the more nibona usuku lisondela. Uthini obekile? Seyizwa leyo nto 4 verse 19 izenzo. Kepha oPetro noJohane baphendula bathi kubo, "Ngumani nina ukuba kulungile yini ebusweni kaNkulunkulu ukulalela nina kuNkulunkulu?" Uthi and then aqhubeka ku verse 20 mhlawumbe ufunda no verse 20. Ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. Lana bazalwane babebiziwe abaphathi nakhona. Kuthiwa yekani ukukhuluma ngoJesu. Bathi uPetro, ngicela nizinqumele nina ke baphathi. Yazi ukuthi uNkulunkulu namhlanje ufisa kube khona amaKristu azothi ngiyakuzwa mongameli okanye ngiyakuzwa sibantu noma ubani. Futhi angideleli. Yabo, ngicela wena ungitshela ubungenzani wena. Mawukuthi uNkulunkulu angafika kuwena athi kube sekufika umuntu athi kuyolalela bani wena njengomphathi. Ngoba bona basho kanjalo bathi kunqumani nina ukuthi okupho okulungileyo ukuthi silalele uNkulunkulu noma silalele nina. Babashiya kanjalo futhi. Bathi wena thina ngeke siye ukukhuluma ngalento ngoba nayo into uNkulunkulu ayishilo ukuthini. Senzele bazalwane. So sengithi nabapostoli nabasibekela ini iexample. Ukuthi makufika la umthetho wala ababekiwe uphambana nomthetho obekile. Silandela thina onjani obekile uNkulunkulu. Senzele bazalwane inkosi yamakhosi. Maningi ama example singaya nako Daniel chapter 6 uDaniel umthetho wesizwe uthi angakhuleki wayibona uDaniel lento ethi nangu umthetho and abantu phela babekiwe kuze kusho yena uDaniel angikhumbula uDaniel kuDaniel chapter 2 esisho kuNebukadnezar athi hayi uNkulunkulu osusayo abeke ababusi. So uDaniel wayazi into ekhulunywa ngumbuso uPaul. Siyibona leyo nto. Kodwa kwathi makufika la obekiwe athi angakhuleka athi hayi no. Lo bekiwe manje uphambene nombeki. Siyizwa leyo nto. So angisakwazi ukumlandela. Hayi sengayincame ngijikijele ingonyameni. Siyizwa lento bazalwane. So sengithi uNkulunkulu athi ngempela angasiza nje umoya ingcwele lokwesikhumbuza lamazwi. And uthembisile uJesu uthi umoya ingcwele mawufika kuthina osikhumbuza izinto esizifundile ngisho. Amen. Simthembe uNkulunkulu. Sizoqala bazalwane ngesifundo sethu sasithe sifunda ngokuvangela ngisho kunjalo. Sifunda evangelism. There's something ngifuna sike sikhumbuzane ngayo esifunda ngokuvangela bazalwane. Siyafunda ama-study. Njengoba sifunda ama-study manje senza ama-study we-message engilo sezintathu the angels message esaziyo ukuthi i-message yethu kulesikhathi sokugcina. Sasifundile ukuthi this is the final warning. But bazalwane into engifuna siyazi ukuthi akusizi ukuthi sazi ama-study kuphela sibe singaxhumananga nezulu singenawo umoya ingcwele. Siyezwa bazalwane. Siyamkhumbula uJesu ayithini kubafundi bakhe incwadi yezenzo chapter 1 verse 8. Wathi kubona uJesu cabanga lapho
usho lento seyibafundise yonke into. Yonke into thina esiyifundayo encwadini bona bebeyibone ngamehlo ngempilo kaJesu seyibona leyo nto. Kodwa uJesu angabikho ready. Kanti nishoda ngayo. Ku verse 8 kwezincwadi ezenzo wathi nisazothola amandla ma umoya ingcwele ufika kuninsenze bazalwane. So as abantu abafisa ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu njengoba nathi sifisa sisazi ukuthi uJesu uyajabulisa uma ukuthi kuphendulwa nje ukuphenduka umphefumulo yedwa. Masifisa ukwenza lo msebenzi bazalwane day after day kumele sikhulekele ukugcwaliswa ngumoya ingcwele. Senzele bazalwane. And umoya ingcwele awukwazi ukusebenza kumuntu ofuna ukuziphatha yena. Umoya ingcwele ufuna ukusiphatha. Siyabona leyo nto? Asikwazi ukusebenzisa umoya ingcwele yena osisebenzayo. Siyayizwa leyo bazalwane. In fact kune quotation lana sasike sayibuke ngifuna abazalwane simane sikhumbuzana ngayo. Buka la Desire of Ages page 671. It no amount of education, no advantages, however great, can make one a channel of light without the cooperation of the Spirit of God. Ngathini bazalwane aliki nana lokufunda ayiki indlela ongafunda ngayo engakwenza ukuthi uphendule abantu uphendule imphefumulo mawukuthi awusebenzisana nomoya ingcwele. Seyizwe lento bazalwane eyazangithinta le quotation mighty no amount of education ungawa ne PhD ubhala ama thesis we PhD on every book of the Bible 66 tothi ku Genesis une thesis yakhona mafika Exodus une thesis yakhona yonke into ne PhD yayo kodwa kungenayo umoya ingcwele. Kodwa no amount of education. Siyabona lento bazalwane. So ngempela yinto engigqugquzela ukuthi ngempela we need to pray constantly for infilling kamoya ingcwele. And look at this ayisibukeni. Nayi inkinga yethu nayi lesishayayo. There are many who believe and profess to claim the Lord's promise. They talk about Christ and about the Holy Spirit, yet they receive no benefit. So baningi abathi siyakholwa umoya ingcwele siyakhuluma futhi bakhulume ngayo umoya ingcwele njengoba ngikhuluma manje. Ithi kodwa they receive no benefit. Sithini isizathu? Yaqhubeka iquotation. They do not surrender the soul to be guided and controlled by the divine agencies. Says the Lord bazalwane. But many will not submit to this. Because we cannot use the Holy Spirit. The Holy Spirit is to use us. But many will not submit to this. They want to manage themselves. This is why they do not receive the heavenly gift. Only to those who wait humbly upon God, who watch for His guidance and grace, is the Spirit given. Bazalwane. Oh my God. Baningi lakuthina abango self-manage. Sithi siyamsebenzela uNkulunkulu kodwa eqinisweni si self-employed asiqashwanga nguNkulunkulu. Ngoba ngifisa ukusebenza la convenient for mina. Hayi inkosi mina ngiyafisa ukusebenza kodwa angifuni ukwenza lo msebenzi. Hayi inkosi mina ngoba mhlambe ngiyigwala ngicabanga ukuthi ngiyobele ngithule. Owami nje umsebenzi hayi bese babona nje ngempilo yami nje. Let me tell you something. Ngicela ukubuza, ubani owayinempilo bazalwane la iBhayibhelini onempilo engcwele kunabo bonke abantu? uJesu. So if akunomuntu ngempela kumele angakhulumi lutho babone nje ngempilo yakhe kuphela, kwaku uJesu, But akekho umuntu angakhuluma nje ngoJesu. Seyibona bazalwane. So uNkulunkulu ufisa sicontrole uyena. Mayithi uNkulunkulu ukhuluma. Angisiza ngishaya uvalo, ngicela uNkulunkulu angisize ngovalo. Ngingathi hayi ngizohlala phansi kwami mina nginovalo. Ngubani ongazi benovalo? I think nganitshela abazalwane nganixoxela i-testimony angiyikhohlwa lento. The first time kumele ngishumayele kwenye mission camp sasekuyona and akumele ngishumayele isonto lonke. Abazalwane kungaphumi ngisho amazwi. And ngiyakhumbula angazi nawe mhlambe bakhona abamaziyo mhlambe umnyumzalwane uma nevela naye la ku-YouTube uKabele mhlambe bakhona abamaziyo. So sasinaye lapha and ngikhumbula lezinye izikhathi uma behamba beyodla abazalwane ngingayino kuyokudla ngisale ngikhuleke ngicela usizo nje inkosi yabona nje ngishaya uvalo futhi nezinto aziphumi kuvele kube ngathi nje ngiyabheda.
Can you imagine ukuthi if ngangithe hayi inkosi mina hayi ngifuna bebone nje ngokuhamba kwami ngibona. Seyibona lo bazalwane. Ngoba bazalwane iBhayibheli lithi bazalwane kumele sibe ngabanqobi angisho. So mawungumnqobi it means kunento bikuhlula and then wayinqoba angisho kunjalo. Kwayinento busilwa nayo then wathini wayinqoba. Yabo? Akumele sibe abantu abavele basarend bathi hayi well nginjena. Seyibona lo bazalwane. Angisho sihleze sithi we are more than conquerors. So this applies to everything. What Jesus siyakwazi sizakale sonke bazalwane. Seyibona leyo nto. So we need not despair mhlambe siphathe amasibone ngathi engathi angikwazi ukukhuluma ngathi ngiyigwala. Just ngicela uNkulunkulu. Cela nje uNkulunkulu takusize. So that ungazimanage wena uqala uzisebenzele wena ngeyakhe indlela. Sebenza ngale ndlela uNkulunkulu athi senza ngayo. uNkulunkulu uthe asikhulume. Asikhulume. We need to speak bazalwane. Seyibona? All right. I just get me start to say to bazalwane. Asithobise mhlawumbe makhanda. I'll open in prayer again. Tato nothando olumangalisa kakhulu siyeza kuwe ngegama lika Yesu Christ. Oh Father, we thank you. Hey Nkosi indlela osithande ngayo. You know, every time sidibana Nkosi indlela inhliziyo zethu Nkosi ezivuya ngayo nje to hear your words, Lord. Siyakubulela kakhulu. Please Nkosi nothando nangoku ndiyakucela in the name of Jesus Christ that you may be present Nkosi ngomoya wakho engcwele to break the spell of Satan Nkosi. Siyazi bantu siqhoqa kudityenwe kuzofunda ilizwi lakho Nkosi ukhona nombi ongafuni Nkosi livakale ongafuni Nkosi lamkelwe inhliziyo. Please Father in the name of Jesus Christ indlela osithande ngayo Nkosi yamangalisa siyacela nangoku Nkosi bephakathi kwethu. The chariots of heaven Nkosi surround le ndlu Nkosi amadimoni akwazi ukudlalela kule ndawo. Please Father siyacela nje kakhulu Nkosi presence yakho. Especially Nkosi ngoba ndingumntwana, there is nothing Father ndingayithetha Nkosi, there is nothing ndingayithetha Nkosi enganceda except Nkosi into evela kuwe. Please Father cela usincede sicela ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. So last week bazalwane sasifunde ngani? Last week lesikhathi nje. Last week what did we study about? Okay, yes, ngiyacela zikamoya inkazimulo kaNkulunkulu. Ngicela bazalwane, okay, sisho lento sifunde ngayo, but now kuthi izithelo ngenkazimulo, ngicela umuntu ozosilinkela nje kuyinto because masifundisa abantu nje sifundisa abantu. We need to speak into an order, angisho. Yabo? So kuze sifike ezithelweni zikamoya, besiqale kuphi? Siyabona bazalwane, njengoba sikhuluma ngenkazimulo, yini esingabe ngaphendula manje umbuzo. Okay, ngicela bazalwane sizayisho ngeorder. Recap. Sesikhulume ngenkazimulo kaNkulunkulu. Ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ibonakala kithi ukuthi sithele ithelo eyiningi. Kulezo ithelo sasesibheka izithelo zikamoya. Sasesinamathela ke uthando. La sabheka khona lonke uthando, la sasaveza khona ukuthi uthando liyabekezela, uthando lifunela okwalo. Kodwa kahle kahle sasilapha kwi first angel. Amen bazalwane. Ayisibambile. So besifunda ngisho i first angel ngoba iNgilishi yokuqala ile nethi fear God and give glory to him. Yabona leyo nto. So manje besikule part ethi give glory to him. Mnikeni inkazimulo uNkulunkulu. And ngangithe leyo part so ihlukanisa ka3. Oqala lesibukile last week ukuthi uNkulunkulu ukhazimuliswa mawukuthi sithela izithelo. And lezo izithelo zikamoya. And then masiyibuka lezo izithelo i-character kabani kaJesu. Siyabona leyo nto. So uNkulunkulu into emkhazimulisa bazalwane ukuthi sifane nobani? NoJesu. Manje sizofunda ngehealth. Sizobona uNkulunkulu kumele siyakwazi umkhazimulisa nangomzimba yethu. Amen. Siyabona. And then bazalwane next week Injena next week now ngimfihla nizibone next week. Ati okay uthi nginjena bazalwane. Next week sizofunda ngomninkazimulo uNkulunkulu ngemzimba yethu. And masimkhazimulisa ngemzimba uNkulunkulu there are two things. The health
then yesibili ne-dress nokuthi uNkulunkulu indlela esigqoka ngayo siyakwazi ukuthi because kuthamele simkhazimulise ngemzimba ngisho now if you gonna next week ekugqokeni kwethu it's either sizikhazimulisa thina kuvela thina noma kuvela ukuthi labantu abakaNkulunkulu lo muntu akayena wakhe lo muntu ne-owner futhi le-owner le kuyabonakala ukuthi ayihambi kanama fashions alomhlaba but siyobona next week namhlanje we want to look at the health bazalwane but before siyibuke there's a point esingazange siyikhave character you know kuzo zonke zo three in all these three things esisikhuluma ngokumnika inkazimulo uNkulunkulu ayikho kubaluleke njenge character do you know ukuthi mongayibambanga la character ungenalo uthando ungenako izithiba zonke sesibukile uyovuka kwi second resurrection ube ugqoke ingubo ezinde uhlelele emakhaya kwikhaya ngiyabona leyo ngobani isimilo akusona lesika Jesu so ayikho ebaleke njengale character zibalekile zonke bazalwane but ayikho edlula eyani esimilo siyibona leyo ake sibukeni kunento engazange sibuke nje last week encane ngifuna siyibuke asiyeni kwincwadi kaMateyu yabona le sise character we are just doing a recap ye character Matthew chapter 11 Let's fundela verse 28 no 29 engiyithanda le verse last week sasifunda amavesi asitshelayo ukuthi uNkulunkulu unjani kakubhale umpostoli Pawuli yabo enenza funda kwezinye indawo manje sizofunda amavesi la uNkulunkulu yena uqobo uJesu esitshela yena ukuthi unjani siyabona leyo nto so mele siqaphele nale part verse 28 to 29 Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo mina ngiza Matthew 11 yes you know right okay Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo mina ngiza kuniphumuza 29 uthi bekani ijoka lami phezukwenu nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobile ngenhliziyo khona imphefumulo yenu iyakufumana impumuzo sayizwa bazalwane siyamuzwa uJesu uthini mayikhuluma about himself ngecharacter yakhe uthi thobekile futhi umnene safe ngiyacela ukuyisho le nje humility bazalwane ayikho into uNkulunkulu ayithanda njenge humility iyamimpressa uNkulunkulu mawufuna ukimimpressa uNkulunkulu iba humble ayikho into uNkulunkulu ayithanda uyabona do you know ukuthi why uNkulunkulu wamenza kanje uMoses nje kubemenzile uNkulunkulu wamphakamisa uMoses wasondelana naye kanje uMoses wavele wehla lithi iBhayibheli uMoses yakhumbula mawufunda kwiNumbers ithi iBhayibheli Moses was the most weak of all the men of the earth ithi wayephansi and mawuthi ukufundisisa ngempela impilo kaMoses bazalwane wayephansi umuntu lona if wayehlalile lapha eGibhithe yazi uMoses wazoba inkosi do you know ukuthi ngaleso sikhathi iGibhithe was the most powerful nation in the earth yayifana neUnited States do you know wayizoba inkosi yaseGibhithe inkosi ayona ipresident yavotelwa ipresident kumele ibuse according to ukuvuma kwabantu siyabona leyo mawuyinkosi yonke leyo country yakho mawuthi ufuna la golide laphi yalithatha izo leyo nto but lithi iBhayibheli by faith Moses when he was come to years refused to be called the son of Pharaoh's daughter choosing rather to suffer affliction with the children of God than to enjoy the pleasures of sin for a season says the Lord ithi wakhethe yazi abanye abantu abaningi bethu thina we suffer yabo but many of us we don't choose suffering ithi iBhayibheli uMoses chose to suffer but beke phambi kwakhe uthi here is suffering go right and here is glory and riches go left khetha wathi ngicela le suffering ize kalana ngoba le suffering iza noJesu ithi bayiqhubeka iverse ithi because he had respect unto the recompense of the reward uma wakhe uJoshua uMoses wayemfundisile ngenzuzo ezotholwa yilabo abahambe noNkulunkulu
uNkulunkulu wayembonisile uMoses amathuna evuleka. Wayembonisile ukubuya kaJesu wathi nani into engiyifunayo. Sayibona bazalwane? Wadela, can you imagine ukhule kwiPalace? Asikayiboni bazalwane nje wayikhule kwiPalace uMoses eloke ushiya konke lokho. Uyohlala in the wilderness uqashwe umuntu ohluphekayo na uqashwe uyena lo muntu ohluphekayo ube umelusi wakhe. Yamkhumule qashwe uJethro. Ewelusa nje futhi wazithoba nje wathi eloke sehle senyuka nje landela izimvu. This is a person who was supposed to be a king. And uNkulunkulu wathi yabona lo muntu, this person has honored me, I'm going to honor him. uNkulunkulu mawukuthi uyehla kunyusa kunjalo nje uNkulunkulu indlela asebenza ngayo yabo. The reason why lingekho igama eliphakeme njengoJesu, engekho umuntu enyuke njengoJesu, ngoba akekho umuntu owehla njengoJesu. Do you know that? Akekho umuntu oyehla njengoJesu. Do you know mawubuka impilo kaJesu bazalwane kungathi izulu laselibukisa ngehumility. Kusukela ekuzalweni kakhe uJesu wazalela esibayeni. Athi inkosi yamakhosi mayebhabhadiza ngiyazicabanga ezinye izinkosi zingakhetha ukuthi ibhabhadise kwichibi layo yodwa. uJesu waya nje with the common people. Wathi John maseyilindele ukuthi uJesu aziveze as the Messiah. uJesu wavele nje waziminglisha nje nabantu kangabonakali nokuthi yini. Isizwe bazalwane. You know mawufunda kwi Desire of Ages mayikhuluma ngoJohn chapter 4. La kukhona lo muntu lo baba lo oseCapernaum wayifikele indodana yakhe efisa ecela ukuthi iphiliswe. And into wayengafikanga naye yena wayishiya ekhaya sekumle indodana bazalwana ene fever. Weza yena weza. Mawufunda ku Desire of Ages ukuthi lo baba wathi mayimbona uJesu indlela eyiyona nekugqoka kwakhe ukuthi all his hopes sank. Bafana lathi waphelela ithemba ukuthi umuntu onje yongenzelani. Kodwa ngoba waseyifikile wacela siyayizwa leyo nto. Akekho bazamntu wehla njengoJesu. Izithi iBhayibheli, you know there's a verse engithanda incwadi kaIsaya esingayikhohlwa ukuthi Isaya bani ekhuluma ngoJesu ngesikhathi efastile ithi his face was more mad than any of the sons of men. Akekho umuntu okabamumbi njengoJesu. Do you know that? Uboqokile ubuso. Ithi mad than any man. Can you imagine lo nto inkosi yamaZulu uvele wehle yonke into etho west yenzeke kuyena. Ubani okadelele njengoJesu simaziyo thina? Ubani omaziyo owathufelwa abantu ebusweni? Sayibona leyo nto bazalwane. Inkosi yamakhosi izithulele. Umuntu yazi sike sikhala abantu ngiyibona abantu bathi mina ngiyaphuma ebandleni kulo wamdala wahleba ngami ngithi ho. Bahleba ngawe soyaphuma. Do you know ukuthi Jesu wathi eshumayela mawufunda ku Luke chapter 4 bambamba ngamawashing. Bamkhipha bemgqabhuna. Can you imagine that embarrassment? Umuntu uthi indoda indala bamjikjela phandle sebefuna umbulala ngalo escape. Akekho bazalwane umuntu okafi. The life of Jesus was a life of constant embarrassment. Daily. Akekho umuntu oyihlakaniphe njengoJesu. Hey, yazi. Do you know ukuthi Jesu bazalwane wayengakhuluma izinto ezazingenza ososcience up until sukela ngesikhathi zakhe nanamhlanje sezingenza belokhu becabanga bezama ukufikarisha izinto just mhlambe one line in the lines of science. Isho kanjalo mawufunda ku Ministry of Healing nakuncwadi education. Ithi uJesu could have suggested thoughts that would have put all other inventions into the background. Kube ngathi kufika uEinstein ukuthi hey kodwa akekho sondela kulonto yakhuluma uJesu. Wathi wazithulela wazikhulumela nje ngevangeli. Yayizwa leyo nto. Kodwa maqhamuka thina. Manje siyazi kumele kubonakala ukuthi siyayazi. Ngizoze ngenze excuse ukuthi somehow somewhere ivele. Sayibona bazalwane. And that is not humility. Angifuna ukwengiqamba amanga. And sometimes even nasezinkulumeni zethu singabazalwane. Told as much as ukuthi sikhuluma into ezenkolo but there is a secret desire to exalt self.
Just because ushiya konke akusho ukuthi uself-fulfille. Siyakhumbula abafundi bakaJesu babeshiya konke angisho. But kubo bonke there was still a desire for the highest position. Self engafanga. Babe ne-pride still. Siyabona bazalwane. So yabona le characteristic leka Jesu. Uthi ngiphansi mina. Uthi ngithobekile. Uthi ngimnene. Do you hear that bazalwane? This is what we need. This is what we should pray for. Nanje kumele siyikhulekele ukuthi bazalwane ingene kuthini umoya ingcwele ayifake ukuthobeka. Siyabona leyo nto. Ngoba singazi zonke ezinye izinto. Yabona sofunda ngehealth singayazi siyipractice. Sibe healthy. But bazalwane silahle. Yabona leyo nto. Ngoba uJesu into ayifisa kakhulu kunawo konke. Intobeko. Intobeko. Ayokho bazalwane kuyazwakala. Hey, bazozibe yathi ngekhuluma kakhulu ngentobeko. Asibuke the last verse nge-humility. Let me just look at the last verse nge-humility. Ngicela into engifisa siyibuke. Asene ku 1 Peter. The-humility nje bazalwane. Hey. Yabona uJesu. If nje bazalwane singaspend isikhathi sibuka nje uJesu. Ne-pride yosiphelele nezinye izinto besizitshente eyilela awu lento uhlaze kanje ligcina seliphela uhlazo. Mawubuka inkosi yamakhosi umnikazi wezulu nomhlaba. Umnikazi welanga enqanwa. Can you imagine uJesu wayenqanwa kodwa amanzi wonke ngawakhe. Yabona nje uJesu akekho into njengoJesu. Ayasibone in 1 Peter chapter 5 asibuyeni ku verse 5. 1 Peter chapter 5 verse 5. Asifundele seyifikile. Ngokunjalo nina basha thobelani amalunga kepha nonke yembathani ukuthobeka nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo kepha abathobekileyo ubapha umusa. Ay, sibambeni lapho. You know, ithi iBhayibhile uNkulunkulu he resists the proud. Sayibona leyo nto? Umelene nabazidlayo nabaziphakamisayo. Ithi but he gives grace to the humble. Do you hear that bazalwane? Na ngicela ukubuza from our knowledge from izinto esiyaziyo bazalwane yini esindiswa ngayo? Umusa. Ephesians chapter 2 verse 8, for by grace are you saved through faith. Angisho kanjalo? So without grace ayikho salvation. Angisho kanjalo? Manje ithi iBhayibhile uNkulunkulu give grace to the humble. Kama yamazi awukwazi ukuthola igrace ngekho humble. Do you see ukuthi ayikho salvation for umuntu oproud? No says the bazalwane. Yes. God resists the proud and gives grace to the humble. But we need grace to the seed. What a man is saying, grace is only given to the humble. So bazalwane sikhulekela indaba humility ongazithembi. Futhi ngathi nongazivezi. Siyabona leyo bazalwane. Umuntu athuke nje athawu. Bawumkhize kanti hayibo. Engamazi mina ukuthi hayi unje isicebe kanje. Ungane ethula kanje mhlawumbe akaze asitshene ngisho nento eyodwa. Hawu. Hey lo baba lo mhlawumbe ayikho right kodwa. Abantu besicebe uyafuna ukuthi simazi so that actually respect ethi. Sayibona lo bazalwane. Hawu abantu banifunde kanjena. Please bazalwane yabona nje asihlangene kanje. Singalinganisa abanye abantu. Asenze lento uNkulunkulu asifundise nje asihlangene kanje umoya umele nathi la. Singalinganisa abanye abantu. Singalinganisa mhlawumbe ezindaweni ezithile sithi ayi uJesu into engimthanda ngayo ukuthi wayengenako ukusaba. Mawukuthi uyazi ukuthi lento ayikho right. Ngisho noma uhleli nabantu abenza leyo nto akayenzi. Khumbula uyehleli namaFarisi behlamba izandla behlamba ngane ya ceremonial washing bezitshonto izozigeza izandla uJesu angayenzi yonke lento babuka nje. Athi ngifuna babodi lama ceremony awukho umsebenzi wawo. Bamemile kodwa ayodla. Sayibona leyo nto. Ngiza ukuthi bazalwane nathi there are many things ezenziwayo ezindaweni eziningi yabona
mhlawumbe mawuzosukuma ukuthi nawe babumthabele ufunde une-PhD kwi-law une-PhD nakwinani socela bazana nesilalele babumthabele esihlaleni phansi siyayibona leyo nto hayi naye akhulume vele siyabona bazalwane ungathi leyo nto ikhona la izosindisa khona le-PhD le and naye asimsize mawufuna ukusiza abantu abantu bazalwane humans anenkinga vele ye-pride sonke siyayibona leyo nto so when you're going to help people mawufuna ungabikho guilty of the blood of any man musu kuloku ushawarisha abantu ngama-compliments siyayibona leyo nto even nangento enhle siyayibona leyo nto bazalwane thola umuntu njengo asiyashumela njengongishumayela siyabona leyo nto ungafike sowuguqa phambi ukuthi angikaze ngihlangane nomuntu kanje uyithathaphi le nto siyabona bazalwane leyo nto kungathi nje singabonga uNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu silokho nje sibonge uNkulunkulu uma ukuthi ngiyababaza ngempela ngiye ekhaya ngifike ngibabaze phambi kaJehova ngithi kanti inkosi nje kuba konke kenziwa inkosi siyabona leyo nto you know ngesikhathi umpostoli Paul no-Apollos siyakhumbula sonke leyo Paul no-Apollos abantu becabana ngabo ukuthi hayi mina ngo-Apollo mina ngo-Apollos do you know ukuthi Paul wenzani ukuyiqeda indaba wave wathi kubona uthi let a man so account of us ukhuluma ngayo no-Apollos uthi as ministers of God and stewards of the mysteries of Christ senze leyo nto so uthi kubona basically mayibabhalela ama-Corinthians uthi ngifisa nisibuke njengezinceku zikaNkulunkulu nabantu abaphathisiwe izinto zikaNkulunkulu ngamanye amazwi uthi le nto enisincomela yona akuyona yethu ninqomani ngeyona yethu le nto kufana ukuthi umuntu ahambe uthole ngihamba ngemoto enhle awu brother sami imoto enhle kanje siyawu ngibe ngithi hayi bazalwane kahlathi le moto ekamalume wami yabo vele kuphela Paul wenza lokho bazalwane manje sibuka abantu abanikezwe into akona into esiyenzile nathi akona ukuhlonipha kwethu siyabona bazalwane so nje le point humility ngathi uNkulunkulu angasisiza ngayo ngiyacela bazalwane kungathi siyaqhubeka nomkhuba futhi siloke siwenza la masifakaza kwenza sincoma into eyenziwe ngeSabbath school noma siloke sibonga uNkulunkulu singababazi abantu bazalwane siyenza leyo nto if you want to be safe and not guilty ngegazi lomuntu bambe seyikhona into sisomangela ukuthi hayibo ivela into enje yazalwane bazalwane asiyeni ku 1 Corinthians chapter 6 sesingena emzimbeni bese nje le recap ngifisa siyibuye ngempela le point of humility balekile bazalwane uJesu yabuya in every way possible we need to be prepared so yonke into uNkulunkulu nje afisa ukuyiveza kumele ivele singazikhuphi kakhulu ngesikhathi vela sesenaso isikhathi so every time esiyithola ukufundisa bazalwane sisijabulele in 1 Corinthians chapter 6 sesifunda manje about glorifying uNkulunkulu ngizofuna sibuke ukuthi siyamglorify uNkulunkulu nangemizimba yethu chapter 6 verse 19 and 20 elosifundela isizulu kepha anazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okunina enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abelu na ngokuba nathengwa ngenani elikhulu ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu bazalwane ithi for you are bought with a what with a price therefore glorify God in your body bazalwane now asikhumbule lana this is yinto sobe siyishare nabantu masifunda sesifike kulesi ku part 2 ka glorify him so sesifisa manje bazalwane ukuthi babone ukuthi uNkulunkulu siyamdumisa nangemizimba yethu lo muntu sobe sishare naye le message whether ikephi abantu abaningi ngoba usathana ubakhohlisile emabandlela amaningi kukhona inkolelo ukuthi uNkulunkulu the only thing anendaba nayo yini inhliziyo angisayibona but naku manje izwi lisithi hayibona uNkulunkulu ethi simdumisa nangemizimba buka nalelinye sini kuma Roma chapter 12 so this is a point mase share sifundisa abanye we want to really emphasize this point ngoba usathana usibambile kakhulu ngale point ukuthi senza noba yini ngemizimba ethenge ngegazi komuntu aphala komuntu achitha igazi ngale mzimba
Roma chapter 12 verse 1 and 2. So to emphasize at the same point. Ithini bazalwane? Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngokukhonza kwenu kokuqonda. Ningalilingisi lelizwe kodwa nikuqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Amen. Now bazalwane, do you share this verse? Sizwa ngempela ukuthi siyanxuswa la ngomusa kaNkulunkulu ukuthi sinikele imizimba yethu kuNkulunkulu. Siyayizwa lento bazalwane? Asithi umuntu onga-understand ukuthi umzimba wakhe indaba ngeno wakhe. Seyithi umpostoli Paul is fine uma unga-understand. Sengiyakunxusa ke manje sinikela lo mzimba kube ngowakho uNkulunkulu hayi wakho. Now friends, into uma unikele ngayo asithi nje sengiyalithatha iBhayibheli lami. Siyabo? Ngiyonikeza umfowethu uNtokozo lapha ngilinikeze ngiyanikela ngalo kuyena. Siyibona leyo nto? Base ngilinikeze yena bazalwane elikabani. Elazi ubani necontrol leBhayibheli. uNtokozo ubani okhethayo ukuthi kenziwani ngeBhayibheli. uNtokozo mayifuna ukuvula ku-Exodus mayifuna ku-Revelation seyibona leyo nto ngoba lento yesekuyeyakhe. Do you understand that bazalwane makuthiwa imizimba yethu akuyona yethu? You know, here's an example engifile ngiyithanda. Sithi nginemoto eve white car ngiyishiye la and mangiyishiya mhlawumbe wamkhizi mangiyishiya kuyena ngiyishiye nje for 1 year singaphesheya e-England. And then as ngiyishiye kuyena imoto kuvela ifashion ekuthiwa izimoto siyazifaka nje ama-stripes nje ayellow nje just nje one stripe ngala stripes all around. Fashion yaleso sikhathi and ifashion edumile wonke umuntu eyithande one every car noba yi-Mercedes noba yini ino-stripe oyellow kodwa fashion uba umkhize ngoba uyazi akanamoto uyibolekiwe into ayenzayo uthatha ifoni athi sami bengicela ukubuza man yazi kune-fashion entsha efikile la ukuthi imoto nje zifaka ama-stripes ayellow. Bengicela ukufaka man kule moto nje yakhe emhlophe la just nje istripe esiyellow nje istripe kuphela ngithi mina hayi baba wami engeke cela nje lo moto ihlala imhlophe ngingabikho nje ichashaza lika yellow. Hayi ashavala ifoni athi it's fine. Do you know ukuthi uba umkhize shame abantu bazothi abanye is-Aram kuyi-shame ngani kuzoba kuyena kuphela elokishini nakuyo yonke indawo onemoto engena-stripes ebona leyo nto. But nayo into emangakisayo, do you know ukuthi uzothini uma sebembuza abangani bakhe bathi hawu khabazela mfowethu kungani le moto imoto yakho ingenaso istripe esiyelo? Impendulo yakhe yokuqala ithi le moto akuyona yami. Eyosibili ithi umnikazi wayo le fashion akayithandi. Manje ngoba inkinga le moto akuyona yami angikwazi ukuhambelana nama-fashion walezikhathi. Sezwa leyo nto? Hayi bazalwane bahlobo bami ngivele ningiyekeni ngoba na umnikazi wami unje. Angikwazi vele ngenze into umnikazi ayi. Siyayizwa leyo bazalwane. Abaningi bethu besenze nje. Kwafika ukuthi don't get advertised on TV. Try the triple bagger what. Angibuzi nokuthi umnikazi womzimba uyayifuna yini le triple bagger. Nami ngiyotry. Siyibona leyo nto? So bazalwane ngempela le nto bazalwane ijulile. And let me tell you the truth. uNkulunkulu ngiyabeka uphawu lwakhe kuyinto engeyona yakhe. So if wena ngomzimba ngempilo yakho uthi wena uNkulunkulu I don't belong to you. Naye akwazi ukubeka uphawu lwakhe kuwena. Angisakhumbula sifundile ngophawu kaNkulunkulu. Kufana nezimvu. Mawukuthi siyahlukaniselana ngezimvu. Baba maseke mhlawumbe nazo zami izimvu nazo zakhe yabona and then zimane ziyohle endaweni yodwa ngibona lana sicishe siyohluleka ukuzibona. So asike siziphawule sibeke uphawu lwethu siyabona leyo nto. So ngizobeka mina uphawu lwami kwezama ngizwe kunjalo.
What do we call it mase ngibeka uphawu lwami kwizimvu zikaBaba Maseko? Umsela, it's theft, angisho kunjalo. And uNkulunkulu alona isela. So uNkulunkulu ubeka uphawu lwakhe kwinto yakhe. Seyibona lento bazalwane? So if mina ngezenzo zami ngithi uNkulunkulu angeno wakho, ngiyazikhethela mina ngomzimba wami. For asikhohlwe ngophawu lwaNkulunkulu. And bazalwane, uJesu mayibuya umhlaba uhlukene kawu-2. Abantu banophawu lwaNkulunkulu nabantu banophawu lesilo. So mangingalithola kaNkulunkulu ngithola lesilo. Kuyazi sayibona serious kanjani bazalwane lento? And lento ishiwo yini? iBhayibheli. Angafundi nequotation eyodwa. Ngoba ngifisa ukuthi bazalwane esishare nabantu abantu bazibonele bona nibasherela iforce yamazwi weBhayibheli. This is full surrender. Now uNkulunkulu njengoba efuna imizimba yethu simdumise ngayo, simdumisa kanjani ngemizimba? Ake sibukeni ke ku 1 Corinthians chapter 10. Indlela yokuqala. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Chapter 10 verse 31 aseyifikile bazalwana vela ayifunde nje kuze singathathi isikhathi. Kuba seKorinte bokuqala chapter 10 verse 31. Ngakho ke noma nidla noma niphuza noma nenzani konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Sayizwa bazalwana? So kuthi uNkulunkulu simdumisa kanjani ngemizimba yethu? Ngokudla nangokuthini? Nangokuphuza. So bazalwane nanoma yini enye. Sazoya kule noma yini angisho next week sasilindile. Bazalwane. If kunendlela yokudla edumisa uNkulunkulu, do you know ukuthi that means kunendlela yokudla engamdumisa uNkulunkulu? Sayibona leyo nto? So now ngifisa sibuke bazalwane namhlanje uNkulunkulu ihealth he takes it very seriously. Yilezo start nje osenza nomuntu asemhlanje uhleli nomuntu umqala ku 1 Corinthians chapter 6 uthi mngani wami ngicela sibuye namhlanje ukuthi uNkulunkulu befisa ukuthi simdumise nakani nangemizimba yini. Now this is what I will say ngikhohle kuyifaka quotation. Kumuntu bazalwane osasanda kufunda osaqala ukuyizwa lento ye health ngifuna ukuyisho ngasekuqaleni uyamsherela kahle njengoba uNkulunkulu eyibekile but don't present it as a test kuyena. Sayizwa leyo nto bazalwane ngoba akabi usazoyiphinde you're still going to come back to it. Angathi umuntu esafika akezwe ngisho nangesabatha so mnikeza itest ye health. Siyabona leyo nto. So lo muntu uzotesteka engabi nawo amandla definitely uzofaila. And do failure lezo mdiscourage ukuthi aqhubeke nokufunda. Aqhubeke ukufunda. Sayizwa lento bazalwane. So umfundise umsherele and uye umoya ongcwele usebenze inhlizweni yakhe zezizwile lezi zinto. Umbekele nje kahle njengoba sizobeka manje. Yabo. But ungaloke umbekele ngathi yitest engathi yabona nje ulahliwe. Ngaphinda hlangana nezulu makunje akayenzi lento immediate. Sayizwa lento bazalwane. Wisdom bazalwane isukumina nami ngithola inspiration that's why ngithi ngikhohle ukuyithola. But nje if ngawufunde incwadi evangelism kone incwadi powerful la uNkulunkulu asifundayo ngokuvangela ukuthi senza kanjani masivangela. Because njengobalekile bazalwane sonke we need to take ourselves as children. So yonke into mawuyenza ulokubuza ayika akukho la uNkulunkulu akhuluma khona ngokuvangela uthi ngisesha okukhona uthi ngizwe ukuthi uthini. Ngingenzi ngokucabanga kwami. Sayibona leyo nto. Because mase ngokucabanga kwethu so sizohlunga ngama opinions. Omunye uzothi hayi umtshene manje ukuthi uyabhuba. Yabo? Omunye athi bazalwana simdabukele. Yabo? Asike sithi uNkulunkulu uthini yena. So there's a chapter in evangelism ekhuluma about I think it's presenting our health message. Chapter nje kanjalo. Very powerful concepts lapha. Yakhuluma ngokubaleka kokufundisa ngehealth mawumvangeli usungaphelelanga umsebenzi wakho mawufundisa ngalento. Nabazalwane ngicela sifunde sibuke ngokubaleka kwehealth ukuthi uNkulunkulu why ethatha ihealth so serious. Siyibona leyo nto. Okay, asene ku Genesis chapter 1. So siqalile kuba seKorinte bokuqala. Chapter 6 sabona
Sada kuma Roma chapter 12 sabona nakhona. And then sayamanje kuba Korinte futhi chapter 10 verse 31 sabona ukuthi osimdumisa uNkulunkulu by what we eat. Now sibuka manje i-importance ye-health. And le nto bazalwane ngifisa ingene nakuthina and noNkulunkulu asisize sikwazi ukuyifaka nakubanye. Ukuthi uNkulunkulu he takes health very seriously. Nakubantwana siyaza lapha emuva ko-Aurora. Ukuthi uNkulunkulu i-health ithatha njani? Seriously. Huh? Okay. You know there's something engizofika siyibuka. Verse 26. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifunze babuse phezu kwey'nhlanu zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezingazwela emhlabeni. Amen. So umuntu mayidalwa uNkulunkulu wayifuze bani? So umuntu wayenjani wayihlakaniphile angisho. Sayibona le bazalwane. And ngiyafisa ukuthi Adam njengoba esuke ezandleni zaNkulunkulu wayehlakaniphile. Imondo yakhe engakacorruptwa yisono. Isono siyacorrupta ukuthi ube yisilima. Yabo? So that's why mase ngene isono. Our only hope yokuhlakanipha ukuthemba nje uNkulunkulu into ekhulunywe uNkulunkulu kuphela. Singathembi ukuthi ukuhlakanipha. Ngathi kusho uSolomon enimbala. Umuntu oyihlakaniphe kunawo bonke abantu bala emhlabeni. Uthi hey, do not lean on your own understanding. Siyamkhumbula? Adam wayehlakaniphile. And ngibona nje nje wayehlakaniphile. uAdam zonke izilwane esizibonayo angisiyazi zakanjwa yena amagama. Shanja iBhayibheli. Do you know ukuthi uAdam futhi nensimi yase-Eden uNkulunkulu wayinikeze kuyena ukuthi ayigcine? Yayigcine yena engamtshelanga ukuthi enzeni ngoba uAdam mhlawumbe he knew what to do. And phela wayenza kahle. Nezilwane futhi siyatshela eBhayibhelini ukuthi lento uAdam wazibiza zona yileyo nto uNkulunkulu nayo ezibiza ngayo. Seyibona leyo nto. So wayihlakaniphile ngendlela emangalisayo. Can you imagine all the animals in one day? Giraffe, lion, tiger, bani. Awona sengiphelelwa amagama. Mina ngaba ngapheli ngoba sengiyawazi nokwazi uAdam waqala from scratch, huh? Maybe like a giraffe, oh this is a snake, oh this is a dog, this is a cat, this is huh? Can you imagine? So uNkulunkulu yazi ukuthi wayemthethe ukuhlakanipha kwakhe. But do you know ukuthi bazalwane as much as uNkulunkulu wamthemba uAdam ngalo msebenzi onzima kangaka, wamthemba futhi ngokugcina insimi yase-Eden yonke. Do you know ukuthi makufika kwinto ezongena emlumeni kaAdam, uNkulunkulu azange amthemba uAdam ukuthi ayikhethele. Do you know that? uNkulunkulu wathi hayi lana kuzomela ngimkhethele mina. Azange asho ukuthi ayizibonele nasegcini uzokhetha ini. Asibukele uGenesis chapter 1 verse 29. Sifundela verse 29. uNkulunkulu wathi bhekani ngiyaninika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni wonke nemithi yonke okukuyo izithelo zomuthi oveza imbewu kube ngokudla kwenu. Amen. Siyizwa bazalwane. Uthi kuAdam bhekani la into enginika yona. Umnikeni la. Imifino. Ethela imbewu nembewu yebo. So izinto ezitshalwayo ezithela imbewu. Izinto bazalwane like imbewu yazi edliwayo. Lezo izinto ezinjengama ama-seeds yebo nama-nuts. Sayibona leyo nto? Nanenye futhi uNkulunkulu amnikeza ne-fruit ngoba umnikeza nesithelo esisesihlahleni ekunembewu yaso phakathi kusona. Sayibona leyo nto? Khona ne-fruit lapho. And at a later stage uNkulunkulu wa-add nama-vegetable food. Siyabo? Nama-legumes zonke lezi zinto bazalwane. So i-diet yokuqala le uNkulunkulu wayinikeze umuntu. Kuyazwakala bazalwane? This is the original diet. And masiyibuka yiyona kumele yakhe istandard kuthina sonke ukuthi yini ekumele siyidle yini kumele singayidli. Njengoba ama-lazy engekho kule diet. Akumele nakuthina ngabakhona. Seyizwa bazalwane? Sizazo masithola isikhathi ngizonichazela ukuthi why. Lezinto lezi manje once usuke kwinto kaNkulunkulu, let me tell you. Ngicela ukubuza.
when you deviate from right uthola ini sayizwa leyo nto mawusuka kule nto uNkulunkulu ayibekile mele wazi ukuthi uqala ungena ku wrong so sizama ukuthi singasuki la and ngiyazibala lezi zinto ngizoqala ngani ngama grains yini okusanhlamvu sasho kanjalo yebo oathi labo ama grains rice ama grains omabele ama grains millet ama grains those are grains yabona lento bazalana nama fruits siyawazi ama fruits ama veg siyawazi ama veg ama nuts siyawazi ama nuts ama seeds siyawazi ama seeds do you know bazalana ama seeds zodeka kanjani do you know njengoba kuyi covid one of the things esiza for immunity strong immunity is zinc and you know zinc isithola kuphi pumpkin seeds bazalana lama pumpkin seeds are green ngathi i-taste yawo mambi ane zinc emangalisayo wayini ngaki zinc lapha so uthenga nje ipack uma uyifaka nje ku-oats yakho uma uyifaka kumabele wakho uma uyifaka nje ku-polish lakho so nje pumpkin seeds not adinga ukuthi ube green even if noma pumpkin owatshalile ekhaya amathanga uyakwazi ukuthi mase uqeda kwadla uwa dry lawa ama seeds lawa uwadle ane zinc lezinye izinto ezinamandla nazo bese ngidlula nje lapho so ngibane ama grains nama fruits nama vegetables nama nuts nama seeds nama legumes ama legumes ila ngama beans nani konke lo isayibona lo bazalwana mawucabanga lapha Eden bebekuzana What day? let me tell you lento engekho lapha yabona njengoba ingekho icoke lapha bazalwana phela niphozele ningizweni kanje ngoba siyaxoxisana ngisho makenziwe imoto yenziwa kaToyota yase yalimala imoto uyayithatha uyise kaphi kwaToyota ngoba une understanding yokuthi lo oyenzile uyena oyazi kangcono kunabo bonke ngisho kunjalo that's the principle uthi lo oyenzile knows it best nemzimba yethu injalo uNkulunkulu oyenzile imizimba he knows it best if uNkulunkulu wayibuke ukuthi umzimba ngeke usurvive without icoke wayofaka imfula yecoke sebona leyo uthi mawuyoke khona indawo yamanzi khona indawo yecoke sebona leyo but manje uNkulunkulu oyenzile umzimba uyazi ukuthi umzimba uyasurvive ngamanzi sebona leyo I hope bazalwane siyakuzwa lokho hey sisazobuza bengisakhuluma nje ngediet kuphela but i-point into enza ukuthi ngihlala nje kule diet what I'm trying to show bazalwane is that uNkulunkulu takes health seriously wamkhethela ubani uAdam zange athini azikhethele do you know ukuthi Adam ngalesa sikhathi ingqondo yakhe was the sharpest brain ongayicabanga ivele esandleni sikaNkulunkulu kodwa still zangazikhethele but uthola thina izingqondo zethu sezalimaza zabadwafi nxa yesono kodwa sifuna ukuzikhethela yini esingayikhetha thina ngale mqondo nje sikhethani sokhetha omunye obvious lokurongo ngathi umuntu ehlakaniphe kunabo bonke abantu do you know ukuthi mawufunda kwi-spirit of prophecy the reason why ngesikhathi so-Adam ayengekho amabhayibhili ukuzoqhubeka until ufike ngesikhathi soMoses kuthiwa bazalwane the antediluvians abantu bebephila before iflood indlela imemory yayisharp ngayo kuthiwa istory masixoxe namhlanje wena nto manje ngisho ayisithi wayohleka bathi urecordani kuthiwa they were able to retain it babekwazi ukuyigcina word for word into word for word be passed from generation to generation akutshela ukuthi lento yenze kanje you know the brain was very sharp but as siqhubeka isono ngesikhathi ingqondo zethu zayazibadwafa sadinga amaphepha can you see the structure sakhe on Noah a triple story ark yes abantu ngalo kwakuhlanipha kwabo zange uNkulunkulu abavumela ukuthi bazikhethele futhi noAdam zange bathi hayi uzikhethela thina ngilale izingqondo zethu ezimnyama ezizitshoniswe yisono hayi ngeke bazalwane kunye kumele ngizikhethele kanjani bazalwane I hope this point is really clear
Yabo, so that ngifisa ukuthi ingene kuthina bazalwane ngoba we will not be able to teach into ecacile kwabanye if ayikangeni kuthina singaqali thina uyipractice. Siyazwana bazalwane? Now inyama uNkulunkulu wayivumela nini? Mayiqala ngqa ukuyivumela uNkulunkulu inyama siyakhumbula yini? After uzamthola ngisho Genesis chapter 9 verse 3. Ila uNkulunkulu ayivumela khona athi njengoba ngikunikeza imifino singakunikeza nani nenyama. So uNkulunkulu inyama it was not his first choice. Kwangena ichoice yakhe yokuqala wayivumela. Sibona leyo nto? Now abantu and ngiyavuma ukuthi wayivumela abazalwane. Kumele abantu singabaqambela amanga sithi ayizange ayivumele wayivumela. God permitted meat eating. Sibona leyo nto? But nayi into abazalwane. It was not his first choice. Umuntu ofuna i-first choice yaNkulunkulu. When you want to know indlela umuntu into befisa ibe yiyona directly. Hamba uyobuka indlela ayenze ngayo, hayi indlela seyivumelile ngenxa yezimo ezithile. Siyazwakala lokho bazalwane. Na kumuntu ozokunikeza argument enyama ngikunikeza isibonelo esikanje ngihlele ngisenze isibonelo. uJesu mabembuza ngokudivorce kuMatthew chapter 19. Bathi hayi Jesu, uMoses wathi singakwazi ukuthi sidivorce unkosikazi bethu silonge sobanika nje umbhalo othi hayi sihlukene nabo. Siyabona leyo nto. Uthi uJesu, uMoses wanivumela. Yabona ipermission wanivumela ukuthi nenze kanjalo ngenxa yokuqina kweinhliziyo zenu. Uthi konke ekuqaleni kwakungekho kanjalo. Seyizwa leyo nto? uJesu manje wakhomba ekuqaleni. Ithi bawufuna ukwazi intando kaNkulunkulu buke ekuqaleni. Abese sithi kusukela manje ke. Kusukela manje umuntu ozodivorce unkosikazi wakhe athathe omunye futhi without a reason yaka adultery. The only reason uNkulunkulu ayivumelayo i-adultery. Wozobuthi hayi nje uthando nje liphelile nje sengadivorce. Bese uyoshada. Zazi ukuthi njengoba ushadile you are living in adultery. Ngoba emetheni kaNkulunkulu you are not divorced lapha. Sayibona bazalwane? Kusho ngamazwi lana kaJesu angawamazi wami. I can imagine nje ngalezo insuku babekhona abantu bathi hayi Nkosi ayikho lento eyikhulumayo. Ngathi nje uNkulunkulu ngathi ngisho inceku kaNkulunkulu uNkulunkulu beyithanda kanje uDavide ibe nenkosikazi bangabaleki. Nabo noSolomon wayebatha. Yabo umuntu uloke ebala into that was permitted. Uthi uJesu angisasebenzi ngopermitted. Ngisebenza ngento eyayi first choice. Sayizwa leyo nto. So la help kunjalo. Uthi bazalwane ngiyavuma uNkulunkulu wayivuma. But manje into uNkulunkulu sesibuyisela kuyona thina i first choice yakhe. God is bringing us back to his first choice. That's why nompostoli Paul bayibamba kuJesu. That's why nabo mase bekhuluma ngokukhetha amadikona yonke into bathi thina sithatha umuntu only the husband of one wife. Only Steve kwazi. I'm sure babekhona abantu kulelo bandla bethi hayibo umpostoli Paul yingophi lo mthetho ubeka uthathaphi. Ngoba nje nasi ingceku zaNkulunkulu zazi nabankosikazi abaningi nabo David. Yabona leyo nto? Kanti uPaul waseyibambile ukuthi uJesu usibuyisela lapha ekuqaleni. Sayibona lento bazalwane. So I hope iyangena ngempela mhlawumbe if nathi besinami imibuzo ukuthi awu naku nje uNkulunkulu has permitted it. Yes, it's true why permit. But usibuyisela first choice nomkezi. Bazalwane ngenxa yesikhathi is fine. Ayisiye nwenye indawo asiloku Daniel chapter 1. Asiloku Daniel chapter 1. Sibuka lana ini indlela ihell and sibuka indlela uNkulunkulu ayithatha ngayo ihell. Siyabona leyo nto. You know ukuthi bazalwane ziningi nathi masenza ama-study. Let me also say this. Asikho limited kula mavesi engasebenzeli maningi amanye engweqile. Exodus chapter 16 la sibona khona uNkulunkulu njalo mayizikhethela abantu njalo uNkulunkulu he always brings a change with diet yabo. Abakhiphe eGibhithe bathi ngizobapha imani. uNkulunkulu don't you think uNkulunkulu wayengabapho kunye? Kodwa uNkulunkulu athi hayi ngifuna ukubanika nje diet yami, diet yezulu. But we know what happened in Numbers chapter 11. Abantu bathi sikhathele siyayinyanya lesinkwa sikaNkulunkulu. Bathi sifuna inyama. So you can use a lot of verses to show ukuthi uNkulunkulu takes health seriously. Ngabanye abantu bazitshela uNkulunkulu into endaba nje inhliziyo kuphela nje. Inhliziyo kuphela nje. And there's a deception kaSatan. And we'll see shortly ukuthi why uNkulunkulu takes health so seriously. Let's figure Daniel chapter 1. Now like Daniel chapter 1 bazalwane
Ndiyathanda le story kakhulu. Ngicela ozosifundela. We're going to just read a few verses la. Ngicela ozosifundela. Ufuna ukufunda verse 4. Ngicela ozifundela verse 4 and then eqe futhi asifundele verse 7 and then asifundele verse 8. Verse 4, 7, 8. Abafana abangenasici ababukeka kahle, abanengqondo ekuhlakanipheni konke, abanolwazi ekwazini, abanokuqonda ekwazini, abanamandla okukhonza endlini yenkosi, abafundise izincwadi nolimi lwamakhaledi. Elisimeni lapho. So Daniel lawo bethathiwe kwilizwe lakubo ukuthi abazofundiswa izincwadi zaseBhabhiloni nolimi laseBhabhiloni. Sayibona leyo nto? And yawathi uDaniel zange bekhuluma into eziningi wathi okay it's fine. I mean ngithunjiwe waqhubeka nayo. Asifunda verse 7. Induna yabathenwa yabetha amagama uDaniel yametha ngokuthi uBelteshazari noHananiya uShadrach noMikael uMeshach noAzariya uAbednego. Again nenye change futhi enzeka sokuqaleni abantu bazofundisa ilanguage lena eyamakhalediya nezincwadi zamaKhalediya ku verse 7 bathi hayi manje sesonikene namagama amasha uDaniel uyacomplain laba bezomnika igama elisha cha it's fine ngoba ngiphansi kwenu akho nto yongilimaza vele manje nginigama elisha. Now khona enye into bazalwane ibishiwe esingayifundanga ku verse 5 ukuthi inkosi ibabekele iportion yokudla kwayo ayizobapha ukudla okuthile. Asike size ukuthi uDaniel wathini ngalento yokudla. So 3 things zazishintsha. Education yabo, language yabo, namagama wabo. Sayibona leyo nto? So education and language iyodwa, then namagama wabo and then ne diet. Notice ukuthi uDaniel wathini mase kufika kwi change diet verse 8. Kepha uDaniel wazimisela enhlizweni yakhe ukuba ngazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayesecela enduneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. Sayizona bazalwane, makufika kwinto edliwayo uDaniel bazalwane wathi ayikhala ngiyaxolisa. Angizokwazi ukuzingcolisa ngalokudla lokho. And makuqhubeka nayo uDaniel wazicelela amanzi namaveji. Do you know that? Yaze yathi induna yathi ngesaba ukuthi phela inkosi izokubona ukuthi awisikhumba sakho uphelile wena uzacela kunabanye. Wathi uDaniel ungiteste for 10 days. Yayibona lo ukuthi after 10 days wabona uDaniel emuhle kunabanye. Sengiyacabanga labo wayidla ku-avocado. Wayidla labo amaveji into ezivele zishaya isikhumba kuphele people kwanto. Kodwa makubuka abanye neskin futhi sinama shades ngoba animal fat yakwazi ukuhlala phansi kweskin kube nema shades kwiskin sokulesithi. uDaniel wavele wanje nabangani bakhe. Nemanzi bewaphuza i-system digestive system isebenza kahle. Kanti lapha kwinkosi kubeke yonke lenyama nezingulube. Akho fiber kulutho. Lento idle namhlanje yozophuma next week next month, But bambuka uDaniel. But here is the point bazalwane. Asingalahleki point inani I'm going back Sanchez. Nayi point bazalwane uDaniel zenziwe izinto. Kashintsha ikathi akhuluma elinye ulimi ongabi nankinga. Bamshintsha igama ongabi nankinga. Makufika kwi-diet yakhe he protested wathi angeke. Can you hear that? Why did he take it so seriously? It's because he knew ukuthi uNkulunkulu takes it seriously. Baningi abanye bethu ma ukuthi nje umuntu noma uzalishintsha igama lakhe ulibize wrong ngephutha. Athi hayi angena uxolile ngoxolane. Sebona leyo nto ngena washo ngamsema hayi kuba ngathi kunentethe but those same people onenkinga ngegama ukuthi makubeke nje plate abuzi nokuthi indlala ipizza la hayi lethani sebona leyo
Siyabuka ukuthi sihluke kanjani thina bazalwane nabantu abangcwele bamandulo. Ama priorities wethu they're not straight. God takes health very seriously. Very, very seriously. And umuntu one connection nezulu njengo Daniel wayinayo, he will do the same. He will do the same, bazalwane. He will take health very, very seriously. Bazalwane. Okay, this is the last verse. Let's look at this last verse. I say in Zenzo chapter 15. Now, the first defense, it was very, very simple. Ilo ukuthi uNkulunkulu kunento azivuma. Siyabona leyo nto? And ezivumile nje uNkulunkulu. Abantu abavumile ukuthi bazenze, but ekuqaleni kwangekho njalo. But kusukela ngonyaka 1863 when uNkulunkulu gave us our health message. uNkulunkulu has been calling us back to into hayi engeke eBhayibhelini ela iBhayibhelini. Siyabona leyo nto? Kungathi usivusa usishintsha ukubona athi ayibona into. Manje phela kusekho uzamcolo. Siyabona leyo nto? Siyakwazi ukuthi kutshaleke izinto zikhule zonke. Zonke lezi zazikhona prior to uzamcolo zikhona manje. Siyabona leyo nto? Asibuyele kule ndlela kaNkulunkulu. But ngizosho nesizathu ukuthi why kubalekile ukuthi ngokuya kwesikhathi vele kwakumele uNkulunkulu asibuyisele lana. Ase look at Acts chapter 15. Sesifike? Okwamanje sabuka nje ukuthi uNkulunkulu uthatha health seriously. Sibone ngoAdam. Sayibona ngoDaniel. Manje soyibona kwiNew Testament. Ngicela sifunde verse 28 no verse 29. Ngokuba kwaba kuhle kumoya ongcwele nakithi ukuba singalithwesi umthwalo omkhulu ngaphandle kwalezi zinto ezifunakalayo esifunekayo zokuthi niyeke okuhlatshelwe izithombe negazi nokuqumbeleneyo nokufebe uma nizilinda kulezo zinto noba nizakhala. Amen. I'm sure siyakhumbula Acts chapter 15 kwakwenzekalana ngisho. Ku Acts chapter 15 kwakuyi general conference yaleso sikhathi asizweni bazalwane. Kwakuyi general conference yaleso sikhathi kwakudecidewa la ukuthi njengoba manje ivangeli lispreada liya nakwebezizwe siyibona leyo nto. Ngoba phela waqala umpostoli uPeter seyoshumayela koCornelius angisho kunjalo. And then no Paul sekhona seyishumayela kwebezizwe. Kuthi abezizwe ke bazalwane ingaba kumele sibenzise yonke lento lapha kwi Testament yamaJuda siqala sibasoke sibathini and then yafika impendulo ithi bazalwane kube kuhle kumoya ingcwele ukuthi singanithwalisi zonke lezi zinto ngaphandle kwalezi ezinecessary and then azibala ukuthi nihlukane nokuhlatshelwe izithombe nathi ningadli okunegazi singadli futhi okuzifele siyabona kanye okufekanje things that are strangled siyabona lento bazalwane and fornication ayibala nayo. Now nathi ngifisa siyibuke ngithandayo la ukuthi uNkulunkulu kuzo zonke into ezisenziwa kwi Testament can you imagine leyo nto the circumcision siyabona leyo nto nama ceremonial laws nama Passover zonke lezi zinto wayisho ngomlomo wakhe uNkulunkulu ukuthi kumele zenziwe uthi uNkulunkulu hayi manje bangaziyeka but uNkulunkulu wakhetha ukuthi ekumele bangaziyeki nazi the laws which were relating to their health. Do you see that bazalwane? Kuthiwa lana lento abayigcina lana ku Acts chapter 15 verse 28 no 29 ilama laws ekuthiwa ama kosher laws ukuthi asikudle okuyigazi. Siyabona leyo nto manje asiyidle inyama negazi. Siyakhumbula lento bazalwane ku Old Testament namanje uNkulunkulu igazi bazalwane asinamanje ayikho into esashintshile nabezizwe mabephenduka nalo mina befundiswa kanje inyama abazoyidla negazi. And futhi inyama ezivele mele bafundiswe kanje. Siyabona leyo nto bazalwane. How is it that emehlweni kamoya ingcwele these things were so important, even more important than the circumcision? Uthi uNkulunkulu asifuni ukunibeka lutho enye ngaphandle kwalezi zinto ezibalulekile. Can you imagine leyo nto? If kuyimina mhlawumbe ngiyodaba bazalwane kwamanje phela these were just ceremonial things. So emehlweni kaNkulunkulu these are not just ceremonial things. Zinto eziphathelene bazalwane about the well-being yomuntu. Now sibona ukuthi uNkulunkulu takes health seriously. uNkulunkulu why does he take health seriously? Two reasons. Sengizozisho mhlawumbe ngoba sesishesha. Oqala ufuna sijabule.
Siyabona uNkulunkulu uyasithanda kudala sifunde ukuthi ufuna sithini sijabule. Psalms chapter 16 verse 11 uNkulunkulu ufuna sijabule siyalazi lo verse. And then elosibili ku-Isaiah chapter 7 bazalwane ikhuluma lapha iprofesi ekhuluma ngoJesu and then ithi butter and honey shall he eat so that he may know how to refuse what? Evil and to choose the good. So siyabuka ukuthi into oyidlayo inomthelela ekuthini ukwazi ukukhetha okubi nokuhle. Do you know ukuthi lento oyiphuzayo kunjalo nayo? Now I want to come to this question in Matthew chapter 15 verse 11. Into oyidlayo ingaba nomthelela kanjani ekukhetheni kwakho okubi nokuhle? Ngicela ukubuza bazalwane. Simply this way. Uthi uJesu akugona ongena emlomeni obona umuntu senze lonto yiloko kuthini okuphumayo kuyena umuntu siyabona kunjalo kubazalwane. But do you know ukuthi zikhona izinto ezingena emlomeni ezine effect ezine impact kwinto ezophuma? Do you see that bazalwane? So uyakwazi ukuthi ufake into makuyinto engekho right ingaba ne effect kwinto futhi ethini ezophuma whether in words okanye ini izenzo. And then second of all kule chapter leya this is the answer. Second of all, number 2, uJesu lapha ebengakhulumi ngokudla in general. Says alone, wayikhuluma about eating with unwashed hands. Uthi lokhu ngamanye amazwi mayifunda ngecontext yakhona uthi lokhu okudla ngidla ngezandla ezingagezwanga futhi nakhona ukhuluma ngama ceremonial cleansing. KumaJuda mawufunda amaTalmud wakhona if umJuda ohambile waya edolobheni kunethuba ukuthi there's a chance ukuthi mhlambe uhlangane nomuntu wezizwe baxhawulana wathinta lo muntu, so they need to be cleansed ceremonially before baphinde bathini badle. And uJesu did not subscribe to that. What he learned does not defile a man. Sayibona bazalwane, if uJesu la ku Matthew chapter 15 wayifundisa ukuthi zonke inyama zivumelekile, do you know ukuthi then uPeter ngiyaba nenkinga makehlishite ligcwele yonke inhlobo yenyama? Sayibona bazalwane, ngoba uPeter phela ehamba noJesu day after day, day after day, day after day. And Matthew 15 happens long before Jesus abethele. So as bephila noJesu bayambona by example yakhe uJesu ukuthi uJesu akadli noba yini. Siyabona leyo nto? So that's why naye mayibona ishidi lehle ligcwele zonke ezinye izinto uthi cha ngikwazi ukwenza lokho. Siyabona bazalwane. So ngizama ukuthi ku Matthew 15 context yokuqala uJesu is speaking about ukugeza kwezandla, the ceremonial cleansing ngezandla. And then number 2, into bazalwane zikhona ezinye izinto uthothi akukho lokubhalwe khona uNkulunkulu ngiyabhala yonke into. Ngezingaze ngenze sibone nangokubheka. Zikhona ezinye izinto ongazidla ezingawu-affecta kabi umqondo wakho. And just because mhlambe akuyonto engenayo ekuthiwa yangcolisa, but if leyo nto ine effect ethile kwinto ezophuma, then leyo nto kumele ihlukane nayo. Ngizokwenza isibonelo mhlambe nje ngento ephuzwayo utshwala. Utshwala lingenaphi emlomeni angisho? Liyakuphi? Esiswini. Kodwa yini edakwayo? Why udaka ingqondo? Ngoba igazi lithatha utshwala esiswini lukusa kuphi? Engqondweni. So do you see ukuthi into end up esiswini? It's going to end up in the brain, in the heart and everywhere. Do you see that bazalwane? Angazi noma mdala mhlambe. Nesibindi sengisho yonke indawo. Yilento just basathola isikhathi sokuyibuka. But it's fine. Bese sizoyibuka bazalwane. Ngizothatha manje isandla sakho mdala wami. Yilento bese sizoyibuka la. Immune system. I mean not immune system, digestive system. Ukuthi mawudla izinto ezingadigesteki kahle kuba kanje. Njalo kuloko kugcwele kwicolon. Ukudla kwayizolo. Nakule zayinsuku, nakule zayinsuku siyibona lento bazalwane. Kuloko igcwele kwicolon. And makugcwele kanjalo kwenzekani kuyabola, kuyafermenta. Do you know ukuthi alcohol yakhandeka ngisho nesisini somuntu? Yes. Ngalo ngiyajabula ukuthi bakhona bayazi fermentation. Yebo. So do you see bazalwane mawuzodla izinto uNkulunkulu akunikeze clear light. Lokuthi lezi zinto zizokwenza lento. Awuhlanga kunomuntu ophuzayo. Like ngikhuluma iqiniso, mawuzodla into oyazi akunikeze clear light uNkulunkulu uthi la isisini sakho lento izoferment. Udle kuphi nomuntu oyiphuza seyifermentile. Ngoba ekugcineni is going to end up in the brain,
it's going to have the same effect. Says the Lord. And then umuntu odla ukudla bazalwane okuhealthy lokhu okukhethwe uNkulunkulu. Mayidla ku-empty la colon, siyabona? Ungana kuphuma izinto emathumbini, imili yakhe, the previous meal seyaphuma izongena emathunjini. Kodwa sekuqeda ukudla la and then abe le sensation yokuthi akahambe yothulula. Kuloko nje kuclear kamnandi. Hayi lokho esinako bazalwane. Siyabona leyo nto? Ayibazalwane siyayizwa le nto. So I'm going to summarize before ngithathe imibuzo. We'll just take questions mhlambe ekugcineni and then we'll close in prayer. Sikubuka ukuthi uNkulunkulu siyakwazi ukuthini simdumise ngani ngemizimba yethu lisho kanjalo iBhayibheli. Now to someone who says akubalekanga ukuthi udlale bokumbuza ukuthi then simdumisa kanjani mhlawumbe mzalwane wami uNkulunkulu womzimba ukuthi hayi phela mhlawumbe ukuthi okay uthini uNkulunkulu nje manje lana ku 1 Corinthians chapter 10 verse 31 ethi ngisho noba usidla noba uphuza yenze idumo loNkulunkulu. But you are saying asidle noba yini because there is the understanding manje abantu abaningi abanayo and bakhotha amavesi siyabona leyo nto. Kodwa uNkulunkulu ngiyakhona linye ngilasi ku 1 Timothy chapter 4 athi lokhu kulungiswe uNkulunkulu ngomkhuleko kushithi ngamanye amazwi noba yini phambi kwetafile as long as ikhulekelile but umlomeni. Siyabona leyo nto. And bazalwane iBhayibheli alifundwa kanjalo. IBhayibheli uhlanganisa i-weight of evidence. If kune evidence evezayo clear ukuthi uNkulunkulu into engene emlomeni ithatha very seriously. Awukwazi ukuvela uthatha ivesi ongeke uclear nge-understanding yalo bese uthi nani ivesi engihamba nalo. Siyabona leyo nto. So sifundile 1 Corinthians chapter 6, 1 Corinthians chapter 10 uNkulunkulu he takes health seriously. uNkulunkulu ufuna simdumise ngemizimba. Then saqala ke manje ku-Adam. Saya kuDaniel, the next beginning says we turn to chapter 15, sabona kule meeting yayikhona ukuthi uNkulunkulu ngempela ihealth extra seriously. Even in the New Testament, kuthi asidli noba yini. Inyama enegazi asiyidli, inyama estranglishiwe. Now mina bazolane, ngi-add even more than this, ngoba uNkulunkulu naye asibonisile. Ngithi nayi principle uNkulunkulu asibonisa yona ku Matthew chapter 19. Mawufuna ukwenza lento efuna uNkulunkulu, yiya eqaleni, he? Le ndlela uNkulunkulu ayidale ngayo eqaleni iyona uNkulunkulu ayifuna ngayo. And do you know why ibalekile in our time uNkulunkulu esifizile lesikhathi sethu? Mawufunda incwadi yaMaroma chapter 8. Siyatshenthi ngenxa yesono even the creation nayo is suffering. Sayikhumbula leyo verse ekhuluma ukuthi the creation groaneth. So it's not only us, even the creation. And Hosea usuke ukhuluma nge-disease that is going to be upon man and beast. But bazalwane, this is important for us to understand. uNkulunkulu usibuyisele from the first vision on health. Now this is for us, some vision on health as Adventists. The first vision on health Illinois Tabanayo 1863. uNkulunkulu wambonisa plainly. Wafika uNkulunkulu besidlo bacon. Do you know what Illinois besidlo bacon bonke abazalwane? Lafika izulu lathi no more this. Wathi Nkosi kanjani bengizithenthi yona nto uNkulunkulu wathi no more this. No more this. Washintsha ngokuholwa uNkulunkulu. Why did God give them that wisdom? Because the animals were getting worse and worse and worse. The fish and the lamb uJesu ayidla le fish nemvu uJesu ayidla ngesikhathi la emhlabeni ayifani nemvu ekhona manje. Siyabona lokho bazalwane. And futhi yayingekho ngale njengalesikhathi sethu, it was not a staple into every day. Sayizwe leyo nto? Yes. That's why mina ngazi kanjani ukuthi uJesu ayidla imvu. Akukho la kusho khona eBhayibhelini. But I know ngoba for a Passover you need to eat imvu. And uJesu ayigcina iPassover kusukela ebusheni bakhe aze abe mdala. Sayibona leyo nto. So for sure wayidla imvu. But even the fact that kukancane uthole uJesu khuluya ngayo isidla inyama, that should show you angisho njalo masifunda waya ku fig tree ethile. Siyabona leyo nto ukhuluma. So into eziningi into simple njena. Khuluma ngamabhali loaves and then bekhona here and there vele ama fish kakhulu. Siyabona lo bazalwane. So it was not a staple. It was not a staple. So I hope ku clear lo bazalwane. As izinto zideteriorate, uNkulunkulu ebefisa isibuyele kephi kulento ayenzile eqaleni. I hope bazalwane kuyazwakala kube clear thina that the standard uNkulunkulu asibizela kusona ile saseqaleni singafani namaJuda. Hey,
ngesikhathi zikaPaul zathi ayiPaul mina ngizosibamba isithembu ngoba uMoses wasivuma nasi isibhaliwe akufuthi ayikhotha amavesi nabo. The people who do not want to move with the present truth iqinisile sesikhathi, God left them like that. Say one don't. All right, so I'll close in prayer. I say stop the recording and then we'll take the questions and then we'll have my prayer request. I stop cinema card. Father, in the name of Jesus Christ, of course, we really thank you for the study as well. Nkosi siyacela kakhulu le nto idinga ukuzithiba Nkosi sasifundile last week ngokuzithiba and we really struggle on this point Nkosi. Siyacela uncedo Nkosi oluvela ekhaya ezulwini ngokuzithiba. Please Heavenly Father. Abaninzi bethu sifuna ukuziphathela Nkosi imizimba yethu, sifuna ukufaka Nkosi into efuna sithi and we want to defend it Nkosi ngezethu indlela njengomdala Nkosi was sharing that kwenzeka Nkosi izinkonzo ezininzi. Please Heavenly Father. Cela usixolele Nkosi. I know that nabanye abantu kusebenza kanjalo kusuke mhlawumbe bengahlosanga ukubi. But Nkosi bengaboniswanga. Ndiyacela Nkosi usenzele inceba kakhulu Tata nothando. Ingene ukuthi Nkosi le mfundiso which is so necessary especially ngeli xesha Nkosi siphila kulo where i-health yethu Nkosi is really going to be challenged by izifo Nkosi nobhubhane abazayo. Cela sincede Nkosi kakhulu. Sinekele imizimba yethu kuwe. Belitempile lakho senze Nkosi okuthethwa ngayo. Siyacela Nkosi. Cela konke in the name of Jesus Christ. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied.